Hey, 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 ekuse hey, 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 hey. Yini yakho wena? Eh, bafethu, hey. Ngaza kwethu. Ish. Esekuhlwile. Umsombuluko. Mhla 27 July 2026. Nakanjani-ke nganza kwethu, ngithi-ke siphuma lapha eRichards Bay ukuthi-ke lapha siyolwa nesimo sabasebenzi ngokuhlukumezeka kwabo enkampanini abayisebenzelayo engaphansi kuka-Transnet. Siyathemba-ke ukuthi umlayezo esudlulisile uzozwakala. Njengoba ngikhuluma-ke nje lezi ndaba, ngikhuluma lezi ndaba ngokukhulu ukujabula ukuthi emveni kokumasha kwethu isikhathi eside kangaka, thousand marches across South Africa akade enzeka, ekwazi wafika umhla ka-30 owabekwa njengelanga futhi ke eliwumnqamulajuqu, futhi likhuthaza ukuthi abantu bokufika bahambe abangenamaphepha. Sithokozelile kakhulu lokho, futhi manje sekuthele ithelo ngoba iqiniso limile. As much as singakuzuzile konke, kodwa futhi we can't march forever. Iqiniso elimile lelo, iqiniso lonke, iqiniso lodwa, iqiniso lelo, ngoba asinayo inhloso yokucollapse economy. Futhi ngikhuluma lokhu njengesenior yomuntu okwaziyo ukuboshwa, abafowethu silitha nabo yonke lento, ukudadewethu uMangobese nomfowethu Phakela abalazi ijele, and futhi they are junior to me. They are excited about every situation, limelight, relevancy and everything. I'm no longer excited. I'm visionary. I know what to do and when to do it. So where someone is weaker, someone has to protect each other, someone has to elevate each other. So this is the position I'm taking. Ama social media platforms, they may be there to say whatever they want to say because of the likes, because of the relevancies, because of abantu befuna ukuthi bahole ekugcineni kosuku ama-views. So la i-country is not about views. I-country is a very serious matter. We are serious about liberating our own country called South Africa. Njengamanje ngiyajabula kakhulu ukuthi kwi-Gauteng province uhulumeni wakhona has responded. Ulokhunjana ucommissioner waseGauteng esasinaye simasha eHillbrow, simasha eYeoville, responded, has called me ukuthi naye no station manager waseHillbrow, no station manager wase eYeoville, ney'nduna zaseYeoville sengikhulumile nazo, nezaseHillbrow, nezaseJeppe, naseGauteng yonkana jikelele esasinazo ngomhla ka-30. Ngithi bafowethu, asipheleleni sonke ngolwesithathu ngo-9 siyomukela iy'mbali zethu, siyomukela ama-result okumasha kwethu, ngoba we can't march forever, but we must march for the reason now and for the change, not for complainants, but we march to the greener pastures. The greener pastures is to receive ukuthi after we have placed a memorandum, uhulumeni waseGauteng uthini. Ngiyawubonga ukuthi respond ngolwesithathu ngo-9 ekuseni. Zonke induna esasinazo ngomhla ka-30, esasigijima nazo estradini, sasigijima nazo ey'ndaweni ezahlukahlukene, nazo zonke iy'nsizwa zama-security sasinazo eGoli ngomhla ka-30, esathembisana ukuthi bafana bakithi siyofala ndawonye, siyacela ukuthi sibe khona ngolwesithathu siyozwa ukuthi ngempela urespond uthini kuthina ucommissioner, uresponda kuthina ustation manager waseHillbrow, urespond uthini ustation manager waseYeoville ngaso sonke isigameko saseGauteng sokuthi kube nama illegal occupants emabhilidini, kube nama drugs koHillbrow, kube ne prostitutions eke koHillbrow nakoYeoville, yonke indawo koGoli, koSunnyside. So into enjengaleyo now ke isifikile. NjengoNgizwe umlando waMchunu, as a normal citizen of South Africa, I'm here to declare that I will be the part of that because imina kuphela owayekhona kuma-leaders akhona senior eGauteng ngomhla ka-30. Imina futhi ozobe khona ekuthenini ngikwazi ukuyo receive i-respond evela ku-station commander kanye no-commissioner ne-Gauteng province as a whole ukuthi reacta ithini kulesi simo ke esikhala ngaso siyi-country, siyi-South Africa, singabantu baseNingizimu Afrika. Ngiyabonga kakhulu, Panyaza, ukuthi ubuholi bakho bume ngalendlela obume ngayo, futhi nawe uzame kunzima kunjalo ukuthi uhlakule isimo siye phambili. Namanje ke siya encourage ukuthi all other provinces, noba umuntu siyambona naye uyakwazi ukuthi a react ey'ntweni ey'njengalezi sikhala ngazo siyi-country, siyi-South Africa. Siyakubonga kakhulu, Mphemba Godide kaNdlela, kodwa sikufunayo manje ze u-action. Namanye ama-province siyawa-encourage to do the same. Siyabonga kakhulu, ngane zakwethu. Sicela ukuthi sihlangane sonke ngensizwa zakithi, sibambe ngomthetho omdala kaMose. Gauteng, ngolwesithathu ngo-8 ekuseni kwamayimayi, siyasuka sibheka eHillbrow, suke eHillbrow sithi Yeoville, sihlangane no-station commander wakhona eHillbrow, sihlangane no-station commander wakhona eYeoville, ney'nduna zakhona, nazo zonke iy'nduna esasinazo kwi-Gauteng province zibe khona, si-witness the history. We march for the change, we are not marching just to sweat.